Zindaba zeJikijiki FM neYellow Body. Esiphambili kwezamanje lihlahlisiwe icala lokumjolo kaSinethemba Zwane obanda njengefriji yaseMoshali. Umjolo kaSinethemba uthi nguSinethemba onecala, kanti uSinethemba yena uthi ngumjolo onecala. Inkantolo yona iheme yathi i-relationship kaSinethemba inecala. Uxoshwe ekuseni ngo-3:45 umlisa usebenza esitolo samanabukeni otholakale esethengisela imeneja yakhe ama-drugs ngesikhathi somsebenzi. Ngiyelo photi ezindabeni zehora labantu abachophile nginibingelele. uSinethemba uvuke ekuseni inja ingakabhongi. Wagibela inkunzi yehashi eliyimbongolo yensikazi, wanikela inkantolo yangakubo emqomeni eyobophisa umjolo wakhe uthathe inhliziyo yakhe wamshiya nenhliziyo yenja. Nakhona wafika inkantolo kungakaqala ukusetshenzwa, usadliwa izinkobe. Bathe uma beqala ukuvula inkantolo yena wangena kuqala uSinethemba nemlenze yakhe empunga ngokweqile. uSinethemba ufike wabika ukuthi uzobophisa lesilima sengumjolo wakhe, uthathe inhliziyo yakhe wamshiya nenhliziyo yenja. Kodwa umjolo wakhe wona uthe icala lekuSinethemba ukufika emjolweni nenhliziyo egijimisa ukwenja ephikija umlungu oyivenda. Phela uSinethemba wafika emjolweni nenhliziyo egijimayo ngenkathi ezofuna kudizelwa ngemali kaMisi Mkhulu Xulu ayemqomile. Imali kaXulu akazange yakhona kuyithola, ingakho inhliziyo yayigijimisa ukwenja nayo yasala seyiba ngeyenja. Inkantolo yona ihlaziye yathi icala likwi-relationship kaSinethemba ngokunqaba nemali yempatha enguXulu. Inkantolo ibese ilihlehlisa icala lomjolo kaSinethemba ngoba amaphoyisa kade esenebhabhalazi lombhubhudla. Icala lomjolo kaSinethemba liphelile kodwa liyothethwa ethuneni ngemva kweminyaka engama500 ezayo. Umlisa unguSikhuzinja Siginyinsi uxoshiswe ukwempongo ifuna ukukhwela izingulube ngesikhathi ethengisela imeneja yakhe ama-drugs ngesikhathi somsebenzi. Lama-drugs kade emaningi ngokwezindevu zomthakathi futhi kubonakale ngokusobala ukuthi akhandwe ngesihlahla sejoye. uSikhuzinja yena usemdala ngoba uneminyaka eminingi engagcola u5 litha kuhle kwensango ebhenywa umngani wakho ngelanga. uSikhuzinja Siginyinsi uthi bethengisela imeneja yakhe ama-drugs ngenhloso yokuyelapha isifo sokuthetha esadalwa isifo sobustrigl. Imeneja yona ithi ayiboni ukuthi lesi sifo singalapheka ngejoyi eligawulwe eceleni kwethoyilethi, kodwa ayiboni ukuthi singalapheka ngebhodlela elilodwa leHennessy ebandayo. Ukuxosha kaSikhuzinja kumisele ithumbu lasesinxeleni, wase washawa istroke ekhaleni. Umehlulile uSikhuzinja ukuzibambela yena mathupha lesi stroke ubese ethengisela intombi yakhe ngo5 kuphela. Ngelanga lokuqala emendweni uZanele Zwide uhambisele umamezala wakhe itiye ngesigidi sokuchama. uZanele uthi yena akaliboni iphutha ngoba itiye elihanjiswe ngesigidi linempilo futhi liningi kunelihanjiswe ngenkomishi. uZanele yena ubone lokhu kungukumeya ngokuba yena isigidi usuwashile ngamanzi anobulongo ngaphambi kokuthela itiye. Umamezala kaZanele uthi yena akanankinga nokuthi itiye lilethwe ngesigidi. Inkinga ukuthi lesi sigidi sisetshenziswa umuntu ochama kushe utshani. Ngakho-ke kusobala ukuthi ukushisa komchamo sekuhlangene nokushisa kwesigidi kanye futhi nokushisa kwetiye kuzomgqobhozela amathumbu akhe awabolekile. uZanele yena uthe angabona ukuthi uxoshiwe emendweni wabona kungcono abuyele esokeni lakhe lakudala umqotoloti omnyama wakwaZithole. Nakhona lapho wathola selivalile irobhothi kungasadlula impukane. Umqotoloti selazitholela isidudla sakhe esingangenkunzi encelisayo. uZanele uswele ukuthi angangena kanjani kubo kaMqotoloti. Wabiza inja yakhona egreen njengelanga. Inja yeza igijima kuZanele ngoba vele iyamazi nguyena owayichatha uma iphethwe i-HIV. uZanele uhambe nenja wafika endleleni wakhipha iphepha ebhegini yakhe ayibiza ngesaka wabhala i-love letter ebheke kuMqotoloti. Eveleke kuMqotoloti wayinamathisela eqolo lenja washaya inja yabuyela emuva. Inja igijima yabuyela ekhaya yafika yazithela phezu kaMqotoloti ehlezi nesidudla sakhe bedla uphuthi olushile nevinika. uMqotoloti nesidudla sakhe babese bebona ukuthi inja inephepha emhlane. Balixebula leli phepha balifunda babona ukuthi i-love letter kaZanele ebheke kuMqotoloti ezocela i-love black. Isidudla sikaMqotoloti sibe sesithi ukuthala kakhulu uma siqeda kufunda le love letter. Sithe singathi ukuthala sashaya inja ngesithende sikaMqotoloti sayishaya inja yabaleka ibese igijima inja yofela phambi kukaZanele endleleni.
Ngiyazibeka lapha mlaleli yezehora labantu abachophile. Ngizobuya nezinye mangabe senichathile.